Argentina. Ngithi nami angithathe leli thuba ngikhumbuze abantu abakuthandayo, Brentino Valentina, ibhunu laseJalimane, waze waduma kahle wendlebe zikhanya ilanga. Wafa mhla ka-14 February 1968. Brentino Valentina wayegqoke ezimhlophe nezibomvu ngosiko lama-British Scottish dress. Ngabe ngiyalugubha lolu suku, angikwazi. Brentino Valentina, asikwazi esikugubhayo. IsiZulu sithi asibuyele emasikweni, back to our roots. Iye, 14 February, ngiyafisa ukugubha lolu suku. Ngeshwa ayikho intombi eyangithanda ngomhla ka-14 February. Ngabe ngigubha i-1 year anniversary. Ngiye ngihlale ngizibuze, lo mbala omhlophe kusho ukuthini? Kusho ubungcwele, into emhlophe ehlanzekile. Ake sicaphune eBhayibhelini, Roma 12 verse 9, ithi uthando malungabi nakuzenzisa, nenyanye okubi, nibambelele kokuhle. Eyesibili, 1 Corinthians 13 verse 6, ithi uthando aluthokozi ngokungalungile, kepha luthokozela iqiniso. Nami ngingajabula uma sigubha uthando lweqiniso olungenakuzenzisa, sinonembeza abamhlophe. Iye, 14 February, ngithi ake ngibheke lo mbala obomvu othandweni, ngabe usho okuhle noma okubi? Igazi libomvu, liphuma kumuntu ngokulimala, kokushawa. Yebo, ngiyavuma, bashayekile abantu othandweni lwabo, beshawa amanga, ukungathembeki, ukukhohlisana. Abagqoke ezimhlophe nezibomvu bopha ngaphakathi, bophiswa inkohliso yothando. Diye luthando, wena umuhle, awungikhohlisi. Yilo muntu engimthandayo ophula inhliziyo yami. Wena luthando umile, awucunuki, awunamagqubu, awubambi okubi kodwa okuhle. Yilo muntu engimthandayo obamba okubi namagqubu. Diye Valentina, ngithi ake ngidlulise nami amazwi kuhulumeni. Hulumeni, government, nansi Valentina, sinezwi, sivotile. Ake usizwe kube kanye, uvale iqolo unyaka owodwa, ujabulise izithandani ngeValentina. 2500 ama-couples, hleze namaphoyisa angaphumula ukubopha abantu abadlwengulayo, kuze umuntu nomuntu wakhe, hleze nabajolayo babanjwe. Oyofihla umuntu wakhe akatholi mali. Diye hulumeni, ivoti lami, izwi lami. Sekukade ngivota ngingazwakali, 2 decades manje. Ngaqala ngina-18, nginezwi elingangisebenzeli, alisebenze manje. Asiphushe uthando lweqiniso, ma-Afrika, ngimthanda nonke.